inkinga yakho usithe ngani uNkulunkulu? The same Jesus wavusa uLazarus wapreach abapostoli is the same Jesus esinaye. Kwenze njani kithi? Sisukile kwiposition uNkulunkulu kade sibuyisele kuyo. uSamson wahamba wabamba insika wa destroy 3 kinds of pillars. Uzwashe ekugcineni. 1, deception pillar. 2, idolatry pillar. 3, immorality pillar. Ibandla lidukusiwe. Kungena ama-Mormons agqoka o-grey and white bazonivakashela kanti ibandla likaSathane. But they are, but Tetaklona, the very same verse, but they are, the everlasting gospel. Come to share no plus Vaseline. 17 of the very same Bible. Prophet on what come to universal? It's my logos, Utingusa or Israel. Ujesu akashonga ukuthi sidinga usawoti kaIsrael. Utheni na usawoti wezwe. Aswadinga amafutha kwaIsrael. Amafutha ala ngaphakathi kwethu okholwa umbhalo njengokusho kombhalo esiswini sakhe kuyogobhoza imfula. Lock number 2 ngoba ngiyahamba. Igota lesibili esusiwe. It's a lock of operation of spiritual gifts versus positions. Operation of spiritual gifts versus positions. Ngizwe? Yikho lisuso uSathane lelikuthi ungasasebenzi ungaoperate iphiwo njengokwezwi. Kunokuthi operate iphiwo abantu bangena ezikhundleni. Amen. Kusebenza izikhundla kunokuthi kusebenza iphiwo. Ujesu afika ufika ekuphathela i5-fold ministry. Kodwa makufika umoya engcwele ufika ephethe ama suitcase awu2. Enye suitcase ina 9 gifts. Enye suitcase ina 9 fruits. Both of them of the Holy Spirit. Inkinga njengamanje emabandleni ethu sisebenzisa ukuthi umuntu unasiphi status. Simfaka kwiposition, simnikeze ipulpit engenalutho, engenamoya ingcwele, ngoba uyilawyer, ngoba uyiadvocate, ngoba uprofessor, ngoba usoma business, nimnikeze ipulpit kanti inkosi malanga yesifebe. Kanti uhamba inyanga lo muntu, kanti lo muntu ukhonza uSathane, kanti mhlambe lo muntu uyilecturer, kodwa uyilecturer yabantu, akayona ilecturer yasezulwini, akadibananga noJesu. Sibafaka ngokwenkundla ngoba a member of parliament kanti uempty. Mpekeni checkane emabandleni nje manje, even nabantu abakuleadership abafundisi ba choose wrong people because balambile eswini, balambile sibabeka abantu abaronga. Oh my God. Oh ngakhuluma that is why the church is dying. Ngoba manje kubekwa abantu abaronga, makufi visionary kuzoqhubeka abantu abaronga ngoba ayizange athi ngisho imali ntshumayelo ayizange ibanjwe i-mentorship. Uthi umoya ingcwele into elibele ebandleni emabandleni amaningi i spirit of mentorship. Asingangena deep. That is why mawubheka ngesikhathi saSamson kwakuyisikhathi sabahluleli. uIsrael onile sibile kuJehova kwangena abahluleli. Indaba yonakale kuphi? Ngesikhathi sikaJoshua ethatha over. uJoshua imento yakhe kwakuMoses, kodwa uJoshua mayesephethe akarezanga any leader. Lafa uIsrael nanamanje umoya ingcwele amabandla ethu ayavutha, kodwa abantu abasha bethu abanawo ama-right mentorship. You cannot say une mentor kanti umentorishwa iTBN. Oh, ake ngikhulume.
You can't say you are mentored. Umentorisha Titi Jakes, umentorisha Penny Air Pressure. Mentorship in essence 2. Mentorship 1, it has the spirit of transfer. Hey, ichule lento ngithetha manje. Akuyona engane. Ma umuntu ozoba imentor yakho 1 fanele kwazi ukutransfer i-anointing and the impartation. Number 2, i-mentorship ihambisana ne-monitoring. Angeke umonitorishe umuntu oseLondon eAmerica wena uhlala eSouth Africa. Your mentor must be in South Africa ukuze akwazi ukubona ukuthi uhamba kanjani. Bafundisi, who are your mentors? Noma seniphethe amabandla, who are your covers? Who are your coverings? Ni discipline ubani? Ubani onconfrontayo masekonakela izinto. That is why abafundisi befeba benza noma kanjani ngoba abanqunywa umuntu, abasikwa umuntu, abana mentorship. That is why nale youth iphatha noma kanjani, inali verse, inayi anointing, kodwa inomoya ongaphatheki, ayifuni ukumentorishwa. Can I say something? In order to receive a mentorship, there are stages you must go through. There are substations for interview. There are toll gates where you have to pay, stop and pay the toll gate fee. Ukuzu Elisha abe right mentor wahamba no Elisha, but before acela ingubo there were some substations. But the first station about Lagoya, it's Gilgal, which means new beginnings. What is happening at Gilgal? At Gilgal, I'm a microphone. You can't say ubiziwe ungakadlule Gilgal le salvation, place of separation. Sikwe iforeskin kunezinto mawuzohamba noNkulunkulu okufanele uhlukane nazo okade uyithanda. Vumela isikele sasezulwini sisike lezi uhlukane nazo ukuze uhambe noNkulunkulu. Athi uPaul konke kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngakushaya izibi ngenxa yobukhulu bukaNkulunkulu. Athi kunye ongikwenzayo ngiyakhohlwa ongasemuva ngizululela kongaphambili. Come on, shout hallelujah. Gilgal, it's a place of wounds. Khona bajaha ukuyoshumayela wawuthi umthetho ola eGilgal makavaye kuJoshua yona circumcise aba circumcised nombani. They must be circumcised by Joshua. And number 2, more like Gilgal, they had to stay until their wounds were healed. Inkinga yethu abantu bathi noma efike eGilgal ahambe asuke eGilgal kanti usaqonsa igazi. His wounds are still bleeding. Umuzwa noma eshumayela ukuthi yena uyashumayela kodwa olimini lakhe. Wathi umoya ingcwele kimi khona abantu othi noma eshumayela unikeza abantu ukudla ngegarden fork. Methi yadla umuntu uhlatshwa imfoloko xiza igazi. Khona abantu abaphethe imessage kodwa bayiletha ngegarden fork. Zeke niphuma ingane lento ijulile abantu abaqinile manje. eGilgal, wounds must be healed. Khona abajaha ukuyoshumayela kanti akakabi right. Ilonda savuza igazi. They must stay and camp in Gilgal until wounds dried up. Ngiyakuzwa wena ubiziwe kodwa lokubizwa kwakho ngibona ilonda eyisavuza igazi. Usavuza igazi ubiziwe kona kodwa akayiphasi test yaseGilgal. Hallelujah, amen. Asiniyeka ngivala inkonzo.
mama esihloko istage sesibili bangena kwi substation bokwenza interview from Gilgal to Bethel. Every time uthola ama vitamin khona vitamin C or vitamin B or vitamin D, kodwa mawufika la eBethel no vitamin khona vitamin V, vitamin vision. Lauta uthi Jacob eseBethel wabona esikuse iHaran, wabona umbono, wabona elatha liyisezulwini kwehla ingelosi zenyuka ngenkathi zehli, ngenkathi inyuka ingelosi yikholwa lithandaza uNkulunkulu, ngenkathi zehli ingelosi uNkulunkulu ephendula umthandazo wekhona. Oh my God, nisekhona wasebona umbono othi uNkulunkulu kule ndawo mawungcine esitheni sami ngiyokwakhela itemple ekuthiwa iBethel, means wabona ivision. Ugcine nini ukufika eBethel la kubona la ubona khona ivision yakho izopheleliswa. Ukuze uthole imentorship right, hamba nendoda ezokuvayisa eBethel. Uthi uElisha hlala la eGilgal, ngisehlela eBethel. Uthi uElisha phila kaJehova phila kwami, la uyakhona ngiyakhona, angihlali la. Akahambi yedwa, uhamba nementorship. Awunayina ama gifts ngenxa yesikhathi. Khona kuthiwa ama revelation gifts, word of wisdom, word of knowledge, discerning spirit. Bese kuba khona amanye futhi ama increase okuthiwa ama inspiration gifts of inspiration or vocal gifts, prophecy, tongues, interpretation. Bese kuba khona amanye okugcina wesithathu okuthiwa ama power gifts, faith, healing, miracles. Ebandleni sibeka abantu abangenawo lama gift bazokhonza ibandla. That is why namanje lo moya owufakwe uEmperor Constantine kuqala iRoman Catholic namanje operate yazi uthini khona abantu sibabiza ngobishop kanti sibabiza ngokweyikhundla hayi ngokwegift. Khona abanye bayiqamba ukuthi bangabapostoli enganawo nje amabandla awu3 ngoba igama ethi impostoli lisho umuntu oestablisha amabandla awakhe awazala abobaba abe establish engagcini ngokutshala nje awakhe abe nezimpande. Bayibiza ngama bafuna ama titles, especially indle emnyama. Lo moya wobishop ubamba indle emnyama. Kunamadoda engiwaziyo mina la eSouth Africa aluza uqobo athatha ubishop, kanti lo bishop basesihogweni ngoba igama ithi bishop lisho overseer and elder, kodwa abantu bathatha njengesikhundla esiphezulu. Asiyeke number 3, lock number 3 elimalile ebandleni engekho esilimalile ebandleni, it's fasting and prayer. Abazalwane are no longer fasting, they are feasting. Bangabazalwane bamaphathi ba-attend ama-functions la kudliwa khona kakhulu, isono sangena ngesiso. Oh my God, isekhona i-concentration yeni ngivale nisangilalele. Lalelani, the early church lalifasta twice per week. Ngokomthetho ibandla nebandla vele ibe nosuku elifasta ngawo per week, bese uthi umzalwane ngalelo sonto abe nola kusuku as individual lokuzila ukudla, uthi iplate lokudla eceleni. That is why abazalwane they are no longer praying, they are playing. That is why abazalwane awasekho ama cross night prayer emabandleni. Njalo nje sekuba nama feast, nakuno Mother's Day kuyafeastwa, kodwa kukho la ngabe kumthetho ukuthi njalo maqala unyaka all over la kudlule khona ikhosi njalo ngoJanuary singena ku 21 days fasting. Ngoba indlela oqala ngawo unyaka idetermine indlela ozoqeda ngayo. Mangakazi ufast kulonyaka ube hayi usuku lothi ube nezinsuku la udedicate impilo yakho kuThixo,
you are going to be the food of the demons. Abantu abaningi abasayazi ukuthi fasting isho ukuthini. And asigcini ngokuzila ukudla nje, sizila ukudla sibe sithandaza, sibe sidla nezwi ukuze sibe balance. Leli goda lelokh uSatan uyigundile ebandleni. Abantu abaningi awasafasti. Abanye bagcina ukuthandaza on a Sunday. Abazona banayo ischedule of prayer. Bhekani mina kwa Israel per day there were 8 watches that concludes a day. 24 hours lo unama wash hour 8 which go in the set of 3 hours per watch. Enye intshumayelo leyo ngoba ibandla uma like labambe imfihlakalo fanele bahlangane omama, bahlangana ama intercessors, baqala ukuthi ngo6 to 9 siyaqala, ngo9 to 12 ilona hour lelo uSathane antshontsha ngathi ngalo abantwana bethu baphuma ngamawindi beyojola, baphuma ngamawindi beyokwenza ukukhohlakala. 9 to 12 i-hour lokukhulekela abantwana. Angeke ngizofunisa ngaloma hour, angikho kona namhlanje. From 12 to 3 elinye hour ila ama-devil worship esebenza khona kakhulu. Ila kufuneka ngabe ibandla liyavusana, liya cellphone enana ukuthi nasesiqedile kube i-chain kuze kuyoshawa 9 ekseni kuze kuyoshawa 3 ntamba beshintshana abazalwane. Uma ibandla selikhulile fanele kube khona igroup yama-intercessor. Uma ibandla selikhulile fanele liqashe ama-intercessor azohlela ukukhulekela inceku neministry nevision abazobhatalwa ngoba manje uSathane ungenile. Uthi uJay pray without ceasing. Yabo manje angisho into ezoshaya izandla, ngisho amagoda asusiwe. That is why ibandla lithi iBhayibheli ngesikhathi uPeter hlangana nalendoda eyishosha kwakuthi it was an hour of prayer ngo9 o'clock in the morning ethi silver negoda sinalo babeyokhuleka. Abazana namhlanje basakhuleki bayahleba. Ngibheke le message eyakho. Fasting and prayer. The fourth lock uSathane akalivalile lasuswe ebandleni eligundiwe kade likhona ekhanda likaSamson. It is the lock of the operation of the Holy Spirit. Ukusebenza kaMoya Ingcwele kuyahlangana, kuyasontwa, no revelation, no prophecy. Lithi iBhayibheli 1 Corinthians chapter 14 verse 26 kunjani pho mahlangana omunye uba nengoma. We give you all the glory, we worship you my Lord, you are ngibhekeni masalana. Hey Nkosi yami, uSathane ufuna ukutshontsha le message. Ngiyabona isikhathi sambili kodwa ngicela ningivumele ngoba kusasa ngisashumela. Mahlangana ibandla njengoba incwadi engikhombisa izona wathi my son bheka ibandla lase siyabuswa istandard sakhona si very low. Kusho ukuthi leadership yakhona ayinikeza the right stuff. Ngoba umbuzo uthi bafundisi nifidwa kuphi nina? Umalusi akadli nezimvu utshani. Unendawo la edla khona. Uyithola phe yakhe feeding. Ngibhekeni. That is why basanibona lesitulo si empty kanje. It's because the problem is with the shepherds. Baningi abantu manje ngethi there is no operation of the Holy Spirit. Kunokuthi kusebenza umoya ingcwele bangomoya ingcwele bona. Basenza umoya ingcwele bathi yekukuthi kungashongo speaking spirit. Mayisefikile uthi Jesu mayisefikile akayikhuluma kwakho uyothatha kokwami anibikele kona. Inkinga yebandla liyasebenza linezwi kodwa umoya ingcwele limbeke eceleni. Ugoqa izandla ukhala inyembezi baqhubeka nama programs. Ngibhekeni seniyayazi iroutine yenu ukuthi kuzovula usibanibani kwenzeka ukuthi kube imemezelo kube ufakazi ayikazi disturbeke iprogram yenu ngoba uMC wenkonzo nimbeke eceleni the Holy Spirit. Uyazi noma kucula ikwaya
uthothi kwayicula kwenkathi kwehla umoya ingcwele abazalwane ngoba abakawuthatha umlingelo bavala bangalali bangabi nendlebe kwenkathi baculisa ikhwaya nayo ikhwaya ingakwazi ukuzwa ukuthi usekhona uNkulunkulu mhlawumbe icula iculo lokuqala ifuna ukucula nelesibili kanti leli lokuqala sicula asekhona amandla kodwa ngoba banazi indlebe nithulele ngisho ngani amen anguzwa uamen wena ngoba sekuyasondwa sizongena ecilongweni 110 webathandwa yeki njalo kuvula ngowebathandwa noma uNkulunkulu yazi mase khona umoya ingcwele uhlala na kwi-chorus ayibonise khona abangcwele abangizwa labona umasonto engahlala kwi-chorus egqumisayo kusho ukuthi iculo umuntu ohlezi kumoya kwehla uNkulunkulu inkinga sishunyezwa abantu abadry sishunyezwa abantu abangena amafutha sishunyezwa abantu simelwa ngabantu abangenayo ianointing ngibhekani babu maqwadi umoya ingcilizo la ulilile ethi la esiyabusa babheke noma kuthandazo babheke noma beshaya izandla uyabona abanye abakahlele lento uyabona noma ngenyawo noma uNkulunkulu ekhona bafuna bezwetshela phakamani nime ngenyawo bahlezi ngoba hayi badry abakayitholi lento abakayitholi inhliziyo yami ikhala inyembezi ukuthi kuyoze kube nini ninjena. That is what umoya ingcwele uthi umoya ingcwele idemoni elibophile la lo witchcraft niphethwa abantu abathakathayo umfundisi wakho njengoba aka-operate ngoqobo operate ngamandla aseMozambique operate ngamandla phansi kolwandle operate ngamanzi enyoka kodwa ngoba unawo amehlo awunamoya ingcwele uyimpumputhe uyabusiseka sitenga ndini siphukuphuku ndini sipanqa siphukuphuku sekholwa mpumputhe yekholwa umfundisi wakho uoperate ngamanzi akalehanyana noma engamkholo kodwa amanzi awaphethe akuyi-briefcase awakalehanyana uthi mayeshumela kunyakazinto la kuyi-briefcase nehlelwe ngamandla kanehlelwe amadimoni. Hlolani omoya akusibo bonke omoya abangakaNkulunkulu hlolani omoya inzima lentshumayelo igodukisa abantu ithinta izinto zabantu mawumeka ujantshi wesitimela sizokushayisa isitimela mawumeka ujantshi wesitimela sizokushayisa change repent phenduka hlolani omoya ithe intombazane khona inceke bekitende ngapha ngengisha iphi province isenzo uNkulunkulu kakhulu kodwa before ine caravan before ingene etendeni iqalale nentombazane ukuze ithola amandla ithi lentombazane mlala nami pastor ngimangala kwenzeka ama miracles behlela umoya ingcwele abazali banikele kanti abakwazi ukuhlukanisa imagic ne anointing namanje my ngcwele ngisisi abafana laba abaprofeti abahamba noElisha kwathi kusagawula ukugawula cutting down the trees it's evangelism soul winning yawo imbazi kwawa insimbi kwashiyeka ihandle abantu abaningi uthi umoya ingcwele ibandla selisele namahandle kodwa insimbi iwile angeke ngeze lapha abazana abaningi kade behamba noNkulunkulu badla isona endleleni ngenxa ukuthi asihambile ama miracles bahamba bayo substitute ukuze bengabonakali ukuthi sebesehlazweni bahamba bayolanda amandla wrong abanye benu nikuma ministries aqalwe with wrong anointing namanje niyawasupporta kanti nisupport indoda egcotshwe esihogweni
yake yahamba noNkulunkulu. Ave kubuhlungu ukuba yihistory. Utho waye akasa waye he is no longer. He has been mightily used by God, but no longer used. Ngibhekeni. Khona abantu abathi nabengimema ukuthi uNkulunkulu ungayi khona. Because kune wrong spirit uzosuleleka. Wathi qaphela my son, abanye bakudoba ngemali. Bazokunikeza promise 20,000, 50,000. Kanti uSathane usezothenga iministry. Ukuse kwi steering wheel udriver kubo Satan. I'm sorry to declare this. Most of our churches, I say it with sadness and compassion, abaphethe amabandla bagundiwe, ayisamili inwele, sekumila izinto zika Satan. Ngibhekeni umoya ingcwele akasanikezwe indawo. Uyazi umoya ingcwele ngishuma kwelinye ibandla uthi sengene ebandleni that dancing spirit. Abasalithandi izwi bazalana, bathanda inkonzo yomnikelo, batsakelane. Omunye akhipha 500 rand. It is good ukunikela kanjalo, kodwa abalithandiswe izwi bazonikeza 10 minutes, kodwa isikhathi somnikelo sinikeza ama hours. Izwi bazolisikwiza. Lingema esika both side. Isiko umshumayeli, isiko laleli. Mawulithathathi liyosika abantu wrong. Fanele liqale kuwe. Nami ngiyayibuza Nkosi, iliphi igodi lisukile kweyami ministry? Oh my God. Siyahamba manje, niyongikhumbula sengahamba. Nibabona uthi Nkosi leli godi alisekho kule ministry. Umoya ingcwele akasekho. Sekukhulu ingqondo. Khanjwa ngengqondo. Nagcina nini ebandleni lweni ukuzwa ukuthi rakamo shanta kamo shenta nginguJehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Nagcina nini ukuzwa isiprofeta. Kodwa kudala nihlangana nangama conferences niyahlangana kodwa ngiseaseke isiprofeta. Lithi iBhayibheli ngesikhathi saSamuel kukhona uEli, the voice of God was very, very scarce. That is the situation today. Prophecy is very, very scarce. That is why ngathi prophet unkosikazi wamisona abanye abazange kufanele benze ngoba abafundiswanga. Lithi iBhayibheli mayesefikile umoya ingcwele, omunye ukhuluma ingoma, ngenkathi eshaya ingoma sinyuke naye, ngenkathi sinyuka singena kwi-worship, ungcwele unguThixo, bese ngenkathi siyehla i-worship bese qala ilimi rakamo. Ngenkathi siwoshipa ngelimi, kodwa khona izilimi zihlukene kathathu. Khona izilimi zomuntu eziba igift to edify you, esikwakhayo. Khona izilimi zabantu, ngithi ngiseSoweto, ngiumZulu, ngithi Murena Mudimu uyahalalela, iMudimu halalela, angisazi isuthu kanti ngilethe message. Bethi makuphuma inkosi bethi dumela Mruti, ngibuke nje bethi dumela. How sikuzokhuluma isuthu? Oh, ubekhuluma ngezilimi zabantu osuku lePentecost. Zazu 13 izilimi ezakhuluma noma zazu 9 kulezi zazu 13 ezu 3 ezaseAfrika. Lo moya nomunye wabese bekhuluma ngolimi lakhe. So kwenkathi ukukhuluma kwenkathi awukhuluma ngelimi futhi ukhulume ngelimi, ngikhuluma ngeshangana engasazi ishangana kanti ngilethe message. Umibandla lihlezi emoyeni liyakwazi ukuthi manje nabazali bayeza no manje lezi limi eze message lizothe lehle ningabanga umsindo sekukhulunywa ilimi lehle ibandla. Ithi ibandla ngeke siprofete sonke kodwa kuyadedelwana. Oh manje sesiyafundisa manje. Sesaka manje saka abafundi, saka the real disciples of Christ. Ehlisa kancane sibu. Methi rakamosha. Nawe nathi ukhuluma izilimi, fanele uthule. Kwenkathi ngithi shut up ngoba umuyisi wekhulumisa ama emotions.
Mase lithi njengoba ukhuluma ngelimi, give us the message. Kanti lithi iBhayibheli ukhuluma ngelimi bengayitoliki, uphinde ukhulume ngaso, thula ngoba yesakho. Kuyenzeka ngibhekeni manje ngisho into edip, kuyenzeka kanti izilimi zakho zibukhuni as a message. Kufanele wena uyithandazele, uyitolike wena futhi. Khona abantu abanezilimi ezibukhuni akukhuluma isiLatin. Ngephasika ngisebandleni kancane sibu Jesu umsindisi wami. Umoya ngcwele ngathatha i-microphone ngaqala ngakukhuluma ngakuprof kokwehla inyembezi. I heard the voices of angels speaking to me. Sekungenze kabili. I began to prophesy one by one. Inqaba babegxotshwa bazobe waphansi babe athi umoya ngcwele ma-odi begxotshwa. Ngizwe ingelosi sikhuluma nami. Ngoba mawuhlala naye uzwe izinto ezingenziwa abanye abantu. Ngoba phela wena uyi-eagle, you mount up. Unyunge lezi ezinye inyoni ziphelela la. Wena uyele ngabe yabona indiza makune storm iyale ngamkwamafu. Uye ngale kwamafu uyobona izinto ezingabonwa abanye abantu. Uzwe izinto ezingaziwa abanye abantu. Uyazi ukuthi nje khona abantu labangayazi ivoice kaMoya Ingcwele. Khona abantu abangalazi iphimbo laNkulunkulu ukhuluma thini uJehova. Ngoba they are not praying and fasting. Awukulazi izwi uthi uJesu, my sheep hears and know my voice. Khona izilimi zakho eziyi-gift ukwazi ukuyikhuluma noma usejointini noma usefemini uyakhuluma ngazo ubhekile rakha motion. They become your mental make up, they become your mind make up. Ukwazi ukukhuluma nje uyithele uthi kushanta usho ungekho enkozweni ngoba ziyi-gift. Kodwa lesi ngoba kufanele ibandla likwazi ukumjaja ukuthi lo under the inspiration noma exercise i-gift. Ngithi mina bazalwane sesizovala esiyabuso. The voice of God is very, very scarce. Operation of the Holy Spirit. Leli God alisusiwe. Baba abaprofeti abanye bakhona basaba ukuthi izothini leadership. Noma bebuza umoya ingcwele abayiqonda abayiconfront leadership. Iziyovelelwa i-accident inceka uNkulunkulu kanti ukhulumile kuJehova kubonisa something. Kodwa wena ucathi is for your entertainment. Athi ngisho lento deep. Ngicela ukisho lento ngifundise as a man of God. Kwayingathi ukhulume kuvezela into embi ngomzalwane, mhlambe ebuhlungu. Ungajaha ukuyomtshela. Mawubona mhlambe wehlelwa ingozi, mhlambe uvela umzane enqunu. Uyakhuluma umoya ingcwele. Uyakhuluma umoya ingcwele. Ubunqunu bushihlazo. Ukusho ukuthi umuntu khona into esukile kuye. Kusuka iprotection. Wena thandaza until umbone embathiso. Ungayikomtshela prematurely ngoba omunye umsusa kwiposition. Omunye uba demoralized. Abe discouraged. Kodwa methi umoya ngcwele amtshela ngoba mhlambe lento embula uyayazi ukuthi akaphili right. Uzothuka ashintsha phenduka. Kodwa qala ulalele. Une voice encane. Elijah ebalekela uJezebel. Phansi elele lapha. Kwaqhamuka isivunguvungu. Kwenzeka i-earthquake. Kwaqhamuka umlilo. After that, it's a small voice ilalahashazela. Likhuluma kancane. Lidinga umuntu okhishwe i-wax. Ikonokono. Ozwayo ukuthi athi moya ngcwele stop now. Number 5. Get worried, God. Get worried. Sizoze sihambe. Attend it from Monday to Sunday. God is still. I'm now more ingcwele. You are carnally minded instead of being spiritually minded. Number 5. It's a lock el suso Satan.
is the lock of fellowship. Lithi iBhayibheli ku-Acts chapter 2 verse 42 babehlanganyela njalo. I-fellowship iphethe into ezimbili. I-fellowship iphethe i-partnership. I-partnership, what belongs to me belongs to us. Lalingagodlelani ibandla lokuqala. Wayengekho umuntu ethe into yami. Sinabazana abathu possessive ngezinto zabo, akakwazi ukuyishare nabanye, abe nemali, abe rich yedwa, balala abanye abantu bengadlile, angabi ney'nseka zokuthi ake ngithengele abanye abantu igrosa. Bonke ababengabanikazi besidle emaplasi babedayise bakulethe. Number 2, iphethe into eziwu-3 fellowship. 1, partnership. Number 2, iphethe friendship. I-friendship isho ukuthini? Kwakhanjelwana kwenziwa ama-home visits. Namhlanje ibandla lisawenza ama-home visits. Kuvakashela abantu abahlala endlini zama-Facebook, abahlala emjondolo abavakashelwa. Khanjela abantu abaney'moto ezinhle ngoba uzobuya ne-check. Kwakukhona la kwi-friendship, kwakukhona i-transparency. Akekho umuntu owayefihla. Nanikwazi ukubona ne-poverty ebamba umuntu nokuthi lo udinga ntoni. Ibandla namhlanje alikwazi ke lo uyinakena akayi komunye. Number 3, kwi-fellowship inani? In a membership. In a membership. Membership, you must belong to a local church. You must be a member of a local. Gipeke. Seniciyakile. Niporekile. Njoba usiniswa letendeni. Ungahambi uyilusa nje. Funa ikhaya. Funa ishelter. Funa la uzophathwa khona. Funa la uzoba responsible. La exercise your gifts and your talents. La utitha khona. Ningafanele abazali bakamzimba abangenamfundisi. Church of Christ. Uthane makhelwane yazi ukuthi kukhulunywa amaqiniso namhlanje. Othi makhelwane lamaqiniso awashayisa izandla. Awashayisa izandla lamaqiniso. Asivale ngalawo uthi usivale. Acheke lamagoda. LS6 igoda lock, 6th lock is the lock of holiness. It is very, very scarce in our churches to see the life of holiness. Bazalwane bonke bakhonza uNkulunkulu ngengqondo, baphila insindiso ngengqondo. I-holiness iphethe into eziwu-2. In holiness there is charisma. In holiness there is character. Asidle into zethu. Asidle into zethu. Ngiyanifundisa namhlanje. Charisma meaning what? It's a gift that attracts people. I gift iyakwazi ukubeka on top of the mountain where your character cannot take you to. Uthothi ugifted kanti imbazo siwele emanzini. Uyashumayela, ubeka izandla kwenzeka izinto kodwa i-anointing. Ungakuthatha 10 years ufuna i-anointing kodwa uyilose ngo 2 minutes of sex. Kade ngitshela amantombazane i-youth izolo. Ngikhuluma nabantu abasha ngithi abantu abasha babalimaza abasifazane, balimaza obrother. Ngendlela ethile. Athi awuvuka cute. Uyaso kusho intombazane ku brother. Awuvuka cute brother. Uyajabula umuntu wesifazane oshada nawe. Noma athi awuvuka cute uyajabula umfazi wakho. Uyakulimaza. Bingu indoda. Number 2, indlela abalimaza ngayo abantu besifazane, indlela abaqhoka ngayo. They are bawetha the appetite of sex in men. Aveze isisu, aqhoke ibhruku elimuthi ngqi,
liveza iJerusalem noma gqoka isiketi esinomqhewu esimini veza amathanga akhe ne-underwear yakho njengoba injalo kanti indoda iweak emehlweni. Manje abafundisi abasafundisa ishumayela lelivangeli ngoba elase-America bathi uJesu akanandaba nengaphandle, unendaba ngaphakathi, kanti indlela oyiyo ngaphakathi uba yiyo ngaphandle. Kade ngintshela amantombazane agqoka amabhruka without amapaint kulezi insuku. Indlela benza ngayo sister nabehaga manje uhagane sistyle manje. Uthi uhaga umuntu ekhakhe ubrother haga mawakho sister mawakho ema university ema tertiary akakho sister abambisana sa brother azokuthintisa la eJerusalem ngesikhathi ebekhaga. Uma nibona amanyala enziwa endaweni engcwele yazini ukuthi isikhatsini sekufike ebani. Amanyala aphakathi bazalwane bekhuluma ngezilimi, indlela abagqoka ngayo bayafisha. Noma ngingawusho amen. Indlela osista abagqoka ngayo bathi look at me, I'm for sale. Bagqotshwe esihogweni ukuzowisa ingceko. Ngibhekeni bagqoka ama see through side sona isiketi kodwa ubona iphen njengoba linjalo, ubona ne-G-string njengoba injalo. Why? Bagqotshwe ngomoya kaDelilah. Ubungcwele abusekho ebandleni. Mawushumela ngobungcwele kuthiwa you are an old fashioned preacher. Kuthiwa we must speak about prosperity, fruits of the spirit. Ngimangale ngoba fruits of the spirit khona holiness phakathi, khona self control phakathi. Awusakwazi nokuyibamba nje umfana nje akuqabule nawe uyamqabula, alale nawe engakushadanga, akuphendule embhedeni akushaye zonke izitayela. Engakhokhelanga nesent, akuphenduphendule, akuravasa kushiye kanjani ayothatha ezingakaze ithintwe. La namhlanje la kothi eSouth Africa ivangeli bathi ubungcwele bugcina la, kusukela la kusekho ungcwele, ugcina la enkabeni. Kusukela manje le cha sekho ungcwele, khuluma umngcwele konke la kodwa kusukela la. Ngibhekeni uEzekiel 47 owakhuluma naye wathi wangenisa etempelini wangidabulisa ekala amanzi aqala emaqakaleni. Inkambo leyo uthi ngabe engadabula amanzi afike emadolweni, prayer leyo uthi ngabe engadabula amanzi afike okhalweni. Loins sifaka ibhande leqiniso, abazali bacegelwa zinkalo. Too loose. O sister bayadedela, no pastor bayaphanda. Ngibheke baleka mntanami inzima lento, baleka inzima. Itsunami ifikile namhlanje, itsunami ifikile. Balekelani inkanuko zobusha, zonke izono singaphandle komzimba kepha wenza isono sofele, ungcoliso wakho umzimba. Ochitha itempeli kaNkulunkulu noNkulunkulu akamnyeka uyakumdestroy. Do you know ngenkathi ufeba ulala nomuntu ngesikhathi nenze sex awuyenzi wedwa, wenzisa uJesu. Akuseyi uwophilayo kodwa uChristu uyamfebisa nalomuntu. Uma mina ngenza sex nowesifazane ngilalisa unkosikazi wami nalowo muntu wesifazane. Uma wena wenza sex nenye indoda wesifazane ulalisa umyeni wakho nalowo wesifazane. uSathane uyalazi ithulusi lakhe alithembile. Women
Mbeke yabona mangase kuphila ubungcwele ama miracles ayabuya. Ngoba phela masiba ne-charisma i-gift akulunganga. Fanele sibe ne-character. I-character is a steel structure on which you can build your anointing upon. Ingakho Samson noma ekuthi kangaka. That is why Samson, he had no role model. He had no mentor. Why lawula yena? Nangimoyingcele mbule bhekani bambani. USamson mehlele thina. Uhlangana ne-lion uyayibulala. Uhambe nabazali bakaThula. Mebuya after some days ufika sekumile bees and honey. Umnaziri. Kanti kuthiwa akasondele entweni efile. Wathatha inyosi, amakhekhe enyosi, wawadla wapha nabazali. Njengesikhathi edla lamakhekhe enyosi, uthi umoya ingcwele lehani, it's a spirit of lust. Ilhani mawuyidla usuthi, imnandi. Ilust ayeneli, ifuna some more. That is why akanelanga waqhubeka uzogcina esekhishwa amehlo. Namanje ibandla lidla ihani yelust exosha ubungcwele. Asvale. That is why no mess what to Satan no muzof kodwa uzofa under the roof of the Philistines. Ungafi ngaphansi kwe roof yezitha. Iwele imbazo. Everybody knows ukuthi wili nokuthi welephi. Umuntu oyaziyo uwe. Khuluma iqiniso. Ikombe. Kwashuthi uhamba noElisha, the man of God, the mentor, the presence of God. Abanye iwimbazo behamba bodwa. Abanye enye group iwabathule bangasho ukuthi siwili. Aqhubeke. Kanti uyazi ukuthi umngcwele bilahlekile. Uyazi ukuthi unesithe seyilahlekile. Khuluma iqiniso manje siyavala. Mfundisi angisaphila impilo engcwele. Cela nithenge le CD ngophethe intini number 7. Lock number 7. Iwili imbazo. Kodwa ngimthanda lo mfana ukuba behamba yedwa wayezobhayiza afuna ukubhukuda kanti uzominza. Wabona ukuthi kwezo ayilanda ngobhukuda ifuna experience athi indoda yakawuluthi elijikjela emthini emanzini kanti loluthi lolukhoda eligahula elifaka limele the cross of Calvary, the cross of Jesus. Isona esikwazi ukubuyisa izinto ezilahlekile. Number 7. Yini? It's the doctrine of the church. 7 lock. Sifundiso sebandla, where we preach the correct doctrine of the word. But all is fundiso. Kone ngeyithanda ministry lomzala new word to world ministries. Kulimalizwi ebandleni. Lintshontshwe. Kwangena ama projects. Uyazi indlela esasinikele ngayo. Umoya ngcolo ngikhuza nami ngelanga. But stop this thing. Ka JJ no JD. Abazalwa ngoJanuary to June. Yinhle lonto. Kodwa umoya ngcolo hayi for wena story. Sebenzisa isizwe lami sekwa matrix asenswa ibandla baya fundraiser abazalwane instead of fund releasing. Ngiphinde futhi ibandla seliya fundraiser instead of fund releasing. Abasebenzisa manje ama tactics asenswa yizwe abasebenzisa izwi ekutholeni umnikelo. Because it's a doctrine of the word. No, there is no evangelism. People are no longer getting saved, but they are joining our churches. Abasindiso baya join sishaya isandla sithi uyimember yethu uyayinikela kodwa engayinikelile kuJesu. They believe without repenting.
sebeyajoyina mase yazi ithi indaba abafundisi baya recruiter nabazali baya recruiter recruit umuntu ebandleni lakhe angathintwa yizwi ukuthi mangifika la ekhaya khona into engiyizwile engayizwe ekhaya la ekhaya mahlangene ngizwe ikloba lomlilo la ekhaya mahlangene ngizwe uNkulunkulu ekhuluma nami la ekhaya makushunyayelwa inhliziyo yami iyadabuka kodwa silahlile izwi sasenzela kokwethu ngisho lokho sengivala. Did you join or have you been converted and got saved? Ngibhekeni sithandaze sengiqedile. Khona umfana oyesebenza ngathi ngawuthiwa uPeter ngapha kwakithi waZulu-Natal egarden boy. Ngelela ngisebenzela ibhunu uthi uyavukuza ngegarden fork. Ahambe shone phansi menjethi athole a beautiful precious stone. Aye kubaswa kathi boss, I found this. Lithi ibhunu, hey Peter, you are no longer a poor man. This is genuine gold. Lingangesandla kanje. Alise kubantu abazithola it's worth millions. Kwasho number contact eLondon UK. Wafona wathi come with the boy. We'll exchange simnikeza pounds, millions of pounds. Wathi phunu, you are no longer a slave, my garden boy. Qoka kahle ngalalanga. Yes, you are a millionaire. Baqoqa babezogibela a passenger ship. Bagibela umkhumbi. Bahamba kudala nolezayikhathi bangakandi ukugibela amabhanoyi. Nabehamba ebhanoyini uPeter wasethi phunu, ziphathele wena into yakho. Ziphathele wena into yakho. Angifuni uphathele yini. Nawe lento oyinikezwe ezulwini. Amazulu akuthembile athi ziphathele. Ungaphathelwa ngabantu. Ziphathele. And you are still going to give an account ngalento ophathiswe yona. Wathi lo mfana mayimbazo maye Nkosi ibitshelekile. Lento kuwe akusiyona yakho. Ubolekiwe yona. One day you are going to give an account. Utshelekiwe lento. Le gift, le anointing utshelekiwe. Sesivala. These mkhushu mfana singabe umkhumbi bahlala ku first class lapha enzansi. First class. Wathatha umfana waphumela ngaphezulu komkhumbi wayoma la ebukulwandle walikhipha igolide lakhe elokho enqaka I'm rich alfake ephaketheni abuyele enzansi eish excited abuye aphume aliphakamisa alithi thethe lasheleleka lawele emanzini maluwele emanzini wabuyele phansi esitulweni sakhe wahlala waxakeka iboss yakhe wambona esethe wacathi uthuso ukuthi uthola into enkulu kanti akasho ukuthi seluwile bekuzomisa umkhumbi lifunwa ngezipopolo ukuthi liwele kuphi wathula kanti selilahlekile seluwile akasasho ukuthi no ilahlekile lapha eUK bamile bafika amadoda kanti ngidlala ukhaphethe obovu kwabeka nemnavy bathi papa benza guard of honor benzela uPeter kanti uPeter ufika nje akasaphethe lutho use empty handed wayekade ephethe kodwa manje ufika akasaphethe lutho. Oh my God, oh my Jesus, mathiwa Peter manje sekuphambi kwaQueen Elizabeth, bring the gold. Alisekho. The time is coming on the day of judgment. Lasoma phambi kwejaji uJesu twavezana thola ukuthi akasiphethe lutho igolide lawa lawele emanzini kodwa sathula saqhubeka kanti liwile. Namhlanje sengivala kukhona igoda eligundiwe empilweni yakho kodwa wena wenza ngathi izinto zinormal angabe uyasho ukuthi leli golide liwele la kuzomisa inqola ithi Nkosi mayimi inqola ngihlabekile uthi umtheno mayime nanka amanzi kwalana ukuba ngibhabhadiswe. Namhlanje ngicela ukuthi sikhulume iqiniso
uphathiswa igolide kade likuwe kodwa lashelelela lawela emanzini alisekho kuwe. Can you ask God to bring back what was in your life? Ayisekho lento yayikhona. Samson wagunda inwele kwalahleka izinto. Ngibhekeni bazana sesima sime ngenyawo. Church of Siyabuso sime ngenyawo. Ngibhekeni nonke ningabheka Church of Siyabuso. Church of Siyabuso. Kunezinto ezilahlekile, kunamagoda agundiwe kithi. Ngibheke kulamagonda kade ngiwabala. Iliphe lakhe elisusiwe. Ufuna libuyele. Now kade uphethe something kodwa yalahleka. Phambi isandla sakho Nkosi, khona igoda elisusiwe ekhanda lami. Let the hair regrow. Phambi isandla sakho saka right. Kunegoda elilahlekile. Phambi ngiyazi usingisiwe. Phambi isandla. Oh my God, ngibona izandla. Nina niyithemba kaMoya Ingcwele. Fikile usangapha. Nina niyithemba ngithuthukho ususana ikhama. Niyithemba kaMoya Ingcwele. Isiyabuso izobuyela endaweni yayo ngenxa yenu. Kodwa khulumani iqiniso. Moya Ingcwele khona igoda elisusiwe. It's a lock of miracles, signs and wonders. Spiritual gift versus position. Operation of the Holy Spirit. Fellowship. Fasting and prayer. Holiness. Doctrine of the church. Phamsandla sakho. Moya Ingcwele. Angifuni ukufana noPeter. Owadlala ngegolide wadlala endaweni delicate. Wadlala endaweni dangerous. Msize Moya Ingcwele. Buyisa into zami ezilahlekile. Phamsandla sakho. God bless you. God bless you. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi kuzobuya ama whole night prayer. Kuzobuya fasting and prayer. Kuzobuya ukufuna ubuso bukaJehova. Kali inyembezi namhlanje. Phamsandla sakho. Nineni phamsandla. Asize la kwi-altar. Sonke sisuke lapha sise ngaphambili. Suka nezitulweni zenu. Gijima nonke nise ngaphambili. Buya mntwana buya. Ubu yele musukulibala musukulibala yele khaya uyajabula wena hlezi esitulini uma izinto zakho zihamba normal uyajabula uma ume esitulini kanti nje awaphelela amagoda kodwa usaba ukuzehlisa uthi uSathane uyalahla ebantwini kodwa ezulwini uyatosha. Phamisa izandla zakho. Buya mntwana buya. Phamisa izandla. Samson wabamelela insike sekubuya inwele nawe ayabuya amagoda abambe insike uyidestroy izinsika zobumnyama uSathane kade limaza ngazo impilo yakho uSathane alimaza ngazo the body of Christ. Lalela awusamele wena wethu umele the church of God emhlabeni wonke umele the church of Jesus eSiyabuso. Ziphamise zombili izandla. Phamisa izandla sakho uvula umlomo wakho
Mfundisi woza. Sondela maqwadi. Phambi isandla zakho. God bless you. Ndizosho this prayer. Lalela, we show sincerely, we show deep down in your heart. Just for 2 minutes. Sesiyagoduka phambi isandla zakho. Thank you, Lord. Siyathandaza njalo. Vulile inhliziyo yakho phambi koNkulunkulu. uNkulunkulu uzwa izwi nezwi oluchoyo uliminisha from your heart. Ngicela sithandaze lo mthandazo emva kwami. Sithi Baba, egameni lika Jesu. Siza kuwe. Siyavuma. Ukhona apho singenzanga kahle khona. Baba sivumile. Isitha sagunda inwele, sagunda amagoda. Baba wethu siyavuma ukuthi konakele impilweni zethu, ingakho sidinga ukusizwa nguwe. Baba phinda uhlumise amagoda achetyiwe, amagoda agundiwe, wahlumise ukusuka namhlanje. Sicela ukuwabona ehluma, ahlume empilweni yethu, ahlume emakhaya, ahlume ebandleni. Baba wethu oyigcwele, sisize uhambe nathi uyosenzisa intando yakho, uthezwini lakho oza kuwena awumlahleli ngaphandle. Siyabonga moya ingcwele nangokusixolela kwakho, phinda usigcwalise ngomoya wakho ingcwele. Ukusukela namhlanje sizophila impilo engcwele enamagoda onke ewu7 ephelele egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Baba wethu ingcwele, yise wenkosi yethu Jesu, izwi lakho Baba, izwi lakho liyisipili. Izwi lakho Jesu Baba wethu libona ukonakala esikhona. Baba wethu sime phambi kwakho, sisethroneni yakho Jesu, einyaweni zakho. Phinda uncede impilo yethu, phinda usize impilo yethu. Uma singasizwa nguwe Baba, akekho omnye uNkulunkulu ongaphinda sithethe. Baba uncedo lwethu luvela kuwe. Siphakamisela amehlo wethu ezintabeni, kulapho usizo lwethu luvela khona. Nathi siyabuswa Baba namhlanje, ikhulelwa Nkosi, ihlunyelwa amagoda agundwa kudala emamandleni. Ayahluma lamagoda egameni lika Jesu, ayahluma emakhaya ngegama lika Jesu, ayahluma empilweni ngegama lika Jesu. This place will never be the same again. This place will never be the same again. The pastors of the place, the clergy and the laity, they will never be the same. The fire of God, just like the days of the Pentecost, it will burn again. It will burn again. It will burn again. The spirit of the witchcraft shall be consumed by this fire. The spirit of fornication and adultery will be consumed by this fire. In the name of Jesus. Thank you, Daddy God. Thank you, sweet Holy Spirit. Thank you, Savior Jesus. We love you. We love you. And we adore you and give you praise. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Now, oh my God, before I urge you from the bottom of my heart, please buy the DVD. Please buy the DVD.
Hallelujah. If usebandleni umfundisi wakho bekade engekho la umthengele ayibone, this thing is rich. Lenchumana namhlanje it's rich. Eyona ayoyengane. Alright, uNkulunkulu kwenzele okukhulu namhlanje ngesikhathi umkhonzi kaNkulunkulu esetshenziswa uNkulunkulu ekhuluma la. uNkulunkulu unezinto ayipointile empilweni yakho ukuthi hamba uyoyilungisa. Go home and wenze njengoba umoya ingcwele bekwenza. Akubalekanga ukuzwa izwi ubese ungalenzi. Hamba uyowenza. Abanye uNkulunkulu bekhuluma nabe batshela exactly into okudinga uyoyenza. From today umphuma kule ndawo akuhambe kuyowenzeka lokho. Alibonga igama lenkosi uJesu. Ungasabheke emuva uthi uPaul ngithi ngikhohle okudlulile ngibe ngixulela kokuphambili kwelobizo lwami. Lokhu umoya ingcwele akubonise khona. Ungasakhala ngemistakes osezenzile.